Nangalumzuzu, welcome to Duyaza TV, another episode of Young Jolela Mtanam. Another day, another banger, another hot one. Bapho? Hawu, sanidumela. Sanibonani. Sebebuyile ke futhi odokotela bothando. We are back bafethu. Sibuyile sosiza abantu. Sokwenza lokhu esidume ngakho. Lokhu esidume ngakho saziwa ngakho. Yithi odokotela bothando, Dr. Love bakaManqele bafethu niyazi nani niyalazi udaba. Akukuningi ukusiza nje abantu. Umphakathi wakithi. Siyalungisa. Umphakathi wakithi. Hayi siyalungisa mfethu. Hayi siyalungisa. Thina siyalungisela. Lenqobo. Hayi mfana siyazama. Okay. Umntaka ingqomo kodwa siyazama bafethu. Asilwi vusi. Cha asiba abantu bempi. Sizama ukulungisa, sizama ukusiza lapho kumele sisize khona. Akusho ukuthi nathi we are perfect. Siyawenza ama mistake but lapho sibona khona isikhala sokuthi kumele sisize. Siyasiza. Nala sibona khona sicala ngathi singafundisa khona amagama ambalwa esinawo esingakutshela wona lapha angakwakha kodwa futhi mhlawumbe ngeke kwakhe asazi kukuwena ukuthi wathatha kanjani ukuthi wathatha kanjani yabona thina nathi suke sikhipha lokho ngangomqondo wethu and siyajabula ukuthi abantu abaningi bayakuthokozela lokho and bayakuthanda and bayakweseka kakhulu because man lesamini khombisa ukuthi niyaseka ila esithola khona amandla umfutho ukuthi nathi sisebenze kanzima no shuthi samba ngeline right mos samba ngeline right mos no ngaphandle kokuningi udaba namhlanje ngathi lihlukile manje siyabuka wevusi mina ngibona lihlezi ihlukile inkinga njalo meqala episode sihlezi sithi udaba namhlanje ngathi lihlukile ayino namhlanje kwangempela lihlukile lokwangampela ne lihlukile lokwangampela it's interesting but ke siyazi ukuthi siphila emhlabeni kunama situations esihlangabezana nawo kunezinto ezidifferent esizibonayo so nalena ngicabanga ukuthi is one of them ne kodwa ke sizoyenza ngendlela esenza ngayo mhlawumbe lena ayudinga umkhuleko le mhlawumbe uyacabanga sudabuka qalela i-different mina siyaqala ukushisa le bazobona namabanye sisha umkhuleko asikhulume nobaba sazi mhlawumbe kunamademon phakathi asicela Nkosi baba igabelele yayise le ndodana laMoncele Nkosi baba namanje siyakhuleka sesibuyile yithi abantwana bakho odokotela bothando bakaManqele Nkosi wasipha amandla wasipha ucobo wazala sifumbethe ukusiza abantu Nkosi silapha ke namanje sobasiza naba sithi ngenelela ke kulabantwana kuse sokusho kube amagama avela kuwena thina ke siwaphimisele kubona maqeda athola indawo enhlizweni zabo nasemqondweni yabo bekwazi ukushintsha beyibona into esishoyo ngegama lokwethemba ke qala nathi ke le show ngoba sizobe siba u4 kufika umunye wesi5 sicela ke wena Nkosi ube u6 yebo haleluya siyabonga amen hawu siyabonga bafo siyabonga sikhulekele nawo amafans emakhaya abasupportayo yebo Nkosi yami ukuthi uNkosi nayo ihambele nakubona mfowethu ifiso zabo abayifisayo uNkulunkulu ahambele kubo ayiveze haleluya amen bafo ngaphandle kokuthini ke sizokwamukela ivakashi zethu ezimbili ngiyangikholwa ukuthi sizozabona ubhuti noma osisi ayibona bazosichazela kahle ibona bazoseducate sizochaza ukuthi samukela obani samukela kanjani cela nizeni bafethu sisondela lapha ngesibabheke umunye uright ngalomunye uright lapha hamba kanjani friend ngiyaphila ngane kwethu njani wena sikhona siyaphila na ngiyaphila mfowethu njani alright ngiyaphila siyabonga igama lapha siyabonga ukuthi nisibhalelile nasithemba ukuthi mhlawumbe singanisiza ngale nkinga lefuna sinisize ngayo thina siDuyaza TV ngovusi Manqele umusa Manqele and then lo shooter lapha uChris yebo ngabe thina sikhuluma nobani igama nguSiphiwe ngokwadlamini Sibonga Simphiwe Dlamini sibalikhulu endaweni yase awusinosibalikhulu yathi la ekhaya endaweni yakuphi yase Fosrolas okay igama nguMelika wangwenye Sibonga hawu Mtimani hawu usibalikhulu lo Mtimani uDlamini uNongwenya sizokubiza kanjalo ke bafethu cha sizokubiza kanjalo ke uDlamini uNongwenya Mtimani hawu yazi yabalance kamnandi le upambolonye hawu Mtimani awephoza la uphuza utshwala lobhodla amanzi hawu yebo hawu Dlamini noMtimani hawu Dlamini Nongwenya
Hawu cha siyabonga. Uwe la Dlamini. Awu sengifikile. And ugqoka ublack. Ezimnyama. Ushaya ezimnyama. Dlamini bawuthanda ublack. Abathandi ke ublack into zethu lezi. Into zethu. Futhi power lapho power. Okay, no angiyezwa. Bafethu siyabonga ukuthi nikhona, siyabonga senifikile. Kwenzakalani? Bafo ziyakhala. Ziyakhala. Vele masika vele kusuke vele. Experience. La kubi inkosi impela kubi. Ngibhalele le show ngoba ngifuna usizo. And which is ke nganibona ngisiza umngani wami ngathi hayi because sekukade ngibekezela. Ngiyabona manje sekufika ukuthi angisakhoni. Okay. Ngibhalele le show ukuthi nizokhona ukungisiza. Angazi ukuthi ngiyenzeni manje. Umuntu obvious umuntu wakho ukwenzakalani? Umuntu wami. Le ndaba ingumuntu wami yasiqhatha. Yasiqhatha sinobafo ukuthi kakade nobafo uDlamini. Ukuthi kakade ngisola lento. Kodwa bengakayitholi information ephelele. Until ngelinye ilanga washiya ifoni yakhe aye toilet. Lapho ngathola ukuthi hawu kanti kuyenzeka kanje. Imali uthatha kubafo yonke into mina ngazi ukuthi uyatohoza. Sometimes ngazi ukuthi uvakashela umama wakhe kanti ubhizi imali aletha endlini mina ngazi ukuthi uyatohoza uyithatha ebazaleni bakhe usuka ngishayela iround kumnandi nani kodwa nje kwaba lelinye ilanga ukuthi imali yangena nje ehlele endlini ingenzakala ngaluthi angatohozanga nje ngazibuza nje uyahola nje yena avela mangibheka imali leyo Awubantu business woman. Mangibheka imali leyo account sendile uDlamini kanjani like idla uDlamini ngathi okay awuthi ngibheke uDlamini la usiba likhulu lo sendele umuntu wami mhlawumbe basebenza bonke because angazi mina ngazi ukuthi uyatohoza ngiyabona lapha oh love you chuma bo baby wena left right and center babakhe kuyathandwana nje so ngabona ukuthi uDlamini okay mina ngithandana nomuntu kade ngisola kodwa ngoba mina singumuntu othanda ukubamba ifoni yentombi kakhulu kodwa uthula sandane isikhathi eside mina naye soyenza 11 months because sicala ukuthandana last year June na 11 months senza 11 months because manje April soyenza 11 months so kungiphathe kabi lokho bhuti wami bengazi ukuthi ngimconfronte kanjani because kunzima ukumconfronta yena mangamconfronta uzama ukuyijika situation kube ngathi yimo wrong you understand kuba ngathi yimo wrong uzomphika umjitha athi mina nginesikhwele ngoba yena sakayasebenza mina ngisebenzi because ibusiness lami benginebusiness lanya lamakota likhe lawo manje imali bengiyithatha kuye ukuthi angisize manje ngiyacabanga ukuthi mengizongiconfronta ngalokho uzobona ngathi senginesikhwele ngoba uyasebenza nani uzobona ngathi manje sengimbinda ngenyama ngadlanga ubende benyama ngadlanga uyangithola so ngathi njengoba senginibhalele ubhuti naye bese ngikhulumile na uDlamini ukuthi ngizobhalela ishow eso ukuthi basize because nawe ngiyabona ukuthi ngathi uyamthanda and nami ngiyamthanda yabo sesithanda isikhathi eside thina kithi uthanda mhlawumbe wena kuwe bhuti angazi mhlawumbe ngoba ngathi uze ngemali kodwa asikho lapho Dlamini yebo ba hamba kahle ngiyaphela hamba kanjani uThuli wenzani uThuli yini le ayisho ubafo lo ngabe uThuli nguye lo akhuluma ngaye nawe lo wakho ya nguyimpela uThula akhuluma ngaye ukuthi ngabe nguye uThuli lo wami uThuli mina naye sathandana sekuyisikhathi esidanyana nje ngoba sesiyoqeda manje u5 months ngithandana naye uThuli uThuli ngaphambi kokuba sithandane ngambuza ukuthi awu mama ngabe ukhona nomuntu obambisene naye wathi cha akekho umuntu engibambisene naye ngase ngicela ukuthi mama singabambisana ni kwezothando mina nawe wayesethi no ayikho inkinga singabambisana weDlamini kwezothando nami ngokuthatha ukuthi ngiyamthanda ke umuntu wami ukuthi engahaleli futhi abanye abantu ngase ngimchief Khuluma khuphuka cooking Dlamini you cooking ngase ngimnika ke uThuli ukuthi ngibe naso phela isincephezelo kwi-girlfriend allowance ukuthi engabi phela esenaka abanye abantu uThuli kumele akhombise ukuthi manje uThuli njengoba kade ethe akanamuntu eqaleni sekubona kumele kubonakala umehluko ke manje cha uThuli usemtholile ke umuntu mina uThuli ngazi ukuthi ngingedwa kuye mara ngimangele ubafo lapho sengithola i-call mangimbuza ukuthi inamba yami uyithathe ebwendoda wathi cha ngiyithathe efonini nomuntu wakho ngase ngibona ukuthi no umuntu engigcina ukumfonela nongigcina kuba naye futhi kungaba uThuli lo manje ngifisa ukwazi ukuthi ngabe uThuli lo esize ngaye ngabe nguye ngempela noma ngabe ukufana kwamagama uDlamini wafundela ukukhuluma hayi cha yazi bobabili bayakhuluma labantu wazungwenya noDlamini ngwenya noDlamini niyakhuluma cha yabona wengwenya
nawe Dlamini Yeah. niyakwazi ukubeka isitori senu Yeah. ngicabanga ukuthi nasemakhaya Aye. banizwe kahle Yeah. for the first time siyaqala ukuhlangana nabantu abakwazi ukubeka isitori kanje kunokuthi mhlawumbe kuze ukuthi sina mhlawumbe singenelele hayi nisibekile bafethu hayi So nisibekile manje shona kodla mina utshele mina la uthuli lo vele uthandana naye wena ni serious vele ukuthi niyaphushinisa mhlawumbe nawe ubujola nje. Cha ngasho nje nkosami ukuthi ebekhona ebekade nginaye kwase kuba nalozo nkinga lezo ke ngase ke ngistika kuThuli ngoba ngibonile ukuthi uThuli umuntu onginika kakhulu uthando ngase ngithi ukuphoxa ngapha kulo owami kodwa useyazi ukuthi nginomuntu abathi uThuli yezi engakamboni but igama lakhe useyalazi. So kuphathe kanjani mothola icall from kubafo la ekutshela ukuthi uThuli umuntu wakhe? Ngibe sengimangala ukuthi bafo umuntu wakho kanjani uThuli ngimthole ekubene evele esokolo ngibe sengithatha ucingeko sengiligalela kuye ke uThuli sengibuza ukuthi Thuli kunocingo olukanje kanje wathi angilazi ngase ngithi inombolo ekanje kanje Thuli awuyazi na wayesethi cha sithando sami angiyazi lo nombolo ngabe umuntu ofuna ukusixabanisa ebona indlela esithandana ngayo ngase ngimlalela ke njengomuntu wami. Anyanizo. Awujwayela uthe wena utheni bafo kuwena uthe uyasokola Cha uThuli kimi uthe uyasokola ngempela ngibe sengimthatha kuThuli ukuthi senzeke izinto wena kusho uThuli umthathele ukuthi uyasokola noma umthathele ukuthi uyamthanda ngimthathele ukuthi ngiyamthanda nanesimo futhi uThuli engimbone ebhekene naso ukuthi mhlambe ngaba umuntu engathi masiyaphambili shuthi sime abhekene naso yimi isimo la shuthi isimo yimi la ngoba imali beyiza kuwe Ngomfakela inhlupheko. mina ngazi ukuthi uyatohoza ukuthi ungithole vele ukuthi ibhizinisi lami likhona ngangimenzela yonke ibhizinisi lawa phezulu ukuthini amakhazi amalokhuzana ukstoka imali yakhona bengasahlangani kahle beke ukuthi kumele yena ngibheke yena ibhizinisi lani lelo ibhizinisi lamakota namazambana akhuphuka so ibhizinisi ngalimisa kancane akhuphuka ayadura amazambana ngalimisa itoho lami kancane ngalimisa uhereza kwami kancane hawu yena wathi uthola itoho mina ngazi ukuthi uya kumamakhe itoho kanti usathi imali itoho shuthi nali ngapha kubaba. So ngitshela mina ke wena Ngwenya Mntemanda tshela mina la ukuthi kuyo yonke lento ngoba usumzule nobafa selibekile iside lakhe la uDlamini lento lena isinqumo wena usofuna ukuthi masisuka la masehlukana la because uzoza na uThuli sizomfonela efike njengoba wazi ukuthi uzomthinta wena kodwa masihlukana la isinqumo sakho o decision yakho kuzoba yipi uzohlukana noThuli aqhubeke nobafo or ufuna ukuthi uThuli aye kubafo aqhubeke nawe ufuna kwenza kanini egcineni? Mangicabanga bafo kumthanda kwami ne yena ngiyamthanda kakhulu kulesimo engikuso manje angazi ukuthi ngenzeni kodwa nje ngikwatile ungidisappointile kakhulu ezami ibhlungu angazi mhlambe namangazi mangafika achaza ukuthi kuyenzakalani asitshele yena ukuthi isinqumo sithatha because isinqumo sakhe isiphi because mina ngazi ukuthi manje ngiyenzeni. So ma esinqumeni sakhe yena uThuli mangavele uyaxolisa uyathuza wena uyaxolisa kuzoba nzima ukuthi ngimxolele kuzoba nzima kakhulu ukuthi ngimxolele because lento angiyenzela ubufebe wayibe angahlani nami phansi angitshela ukuthi uyasokola kuphi nakuphi mhlawumbe bengakhona indlela engingazama ngayo ukuthi sibe ngikhona ukumbheja ngisho ufuna ukuthi ngimbheje ngikhona ukumbheja unokuthi angifebela ngaphandle yabo mhlawumbe bungagcina uvule ingadi yamazambane lapha amazambane usuyitshalela ungasawathi ukwazi ukuthi ukhuphuke imali nalapho uqinisile nephuzu Dlamini Yebo baba wena nangoba futhi sebekile isitori sakhe uThuli wamthola eyedwa ngokwazi kwakho wamthola umuntu engajoli and usutholile ukuthi uyajola and bana 11 months and uThuli wenze uba first name usho ukuthi uThuli isigebengu so wena isinqumo sakho since usuzwile ezinye izinto ubungazazi ngoThuli usuyizwile manje isinqumo sakho mahlukana la ufuna kusukube kanjani ufuna uThuli eqhubeke nawe or ufuna eqhubeka nobafo or ufuna uzomiyeka wena ukuthi wenzani awusangene ufuna kwenza kanini? Into engifuna yenzakala ekuThuli iyodwa ukuthi akhulume iqiniso ngoba ungathola ukuthi kuningi akufihlile thina esingakwazi so yena uma ezokhuluma iqiniso mhlambe ngakwazi ukuqhubeka naye kodwa futhi kuzoba kuyena lokho ukuthi uyaqhubeka nami noma uqhubeka nomuntu wakhe. So yena maye ufuna ukuqhubeka nawe uzovuma? Uma efuna ukuqhubeka nami right ngizovuma bese ngithi ngicela ukuthi kube neqiniso phakathi kwethu ukuze uthando lwethu lizohamba kahle. Dlamini ngoba kusho ukuthi kuningi ke uThuli akwenzayo uma ezofihla alikho iqiniso kuningi uThuli akwenzayo uThuli sicela iqiniso kuphela kuyena ukuthi ngabe uyasaso babili ngoba ungathola ukuthi nangapha uyangiphika ngoba nami ubafo ngingamazi ethe akanamuntu. Ufebeleni from the first place ufebe ubani? Hayi uyena ozoyiphendulela lo mbuzo loyo ngicabanga ukuthi kumele simfonele akunankinga sizomfonela uThuli and then Ngwenya la Mntemanda Mntemanda inkosi le
uzobe semthinta ke because I think vele utheni niyaphuma naye so wazi kanjalo ngithi okay uzobe semthinta ke then wena sokuthatha uhambe noBafo niyocasha but then before sonze lokho sizomfonela ube khona nawe uzwe bekhuluma efonini embiza ngobaby uzoyizwela wena ethi basho njalo phela suke sikhona masesifona la ethi hello baby ethi ngiyeza ke kodwa ngithanda maturity yakhe mina usiba likhulu ngapha yena ukhombisa ukugula nangendlela ka approach ngayo le situation yakhombisa ukuthi no akusiyo umuntu odlama ufuna nje iqiniso iqiniso kuphela hayi siyabona hayi mina ungihlula ngihlule ungihlule ngalwanga ugiliye igoda phela masengini ayisho inhliziyo angazi phela namagama nje inhliziyo yami ibhlungu ngidangele angazi ukuthi ngenzeni awunxese ngicela uconfirmela ke la le number lena ukuthi ngabe nguye uThuli lo simuze ukuthi uzothini confirmela le number lo ukuthi ngabe nguye uThuli ngiyi ngabe yiyo ngaphela le kamuntu wakho iyo impela umuntu wami lo ile kaThuli lo wakho uyayazi usiphethe okay umphethe usiphethe ngicela ukhulume naye umbingelele kahle umtshela ukuthi ula ngaphandle hello uyangizwa ngiyaphila ma ukhuluma noNox sengila ngaphandle phela kunini kulindini Okay, ngiyezwa. Sheshisa kunini uthi uyacoka Okay. sheshisa okwamba umfonelile endleleni umtshela ukuthi bese ufonelile mangize endleleni bethe ngimuka uyageza yasho ukuthi we are cooking hayi we are cooking bathi bafasitshela mina uthi uma ngenzeka nje vele ekhetha ukuthi unithanda noyithu uyanicela cha kwazeki ba akwazeki hayi mina ngize ngalokhu ngimosha isikhathi because asazi uThuli uzoqhamuka nini ngicela ukuthi ngihambe nawe siyocasha ngihamba naye uBafo hayi ngiyakuzwa mina ngwenya ngiyakuzwa uthoba uNox uNox okay no ngiyakuzwa kodwa ke ngiyakuzwa next ngwenya ukuthi uThuli usuvele suyimisela ukuthi umyeke kona ngiyafisa ukuthi angazi ukuthi inhliziyo yami iyenzeni kwamanje ngiyamthanda ngiyafisa ukuthi ashintshe futhi abuye kumina inkinga lesima senze lento ayenzile manje ukuthi ngimshiye okay but then awucabangi ukuthi mhlawumbe at least akachithelanga nomfana yabo angazi mhlawumbe awukho umehluko lapho noma kuyafana ukuthi ushise umfana nentombazana kuyafana cha awukho umehluko njengokuthini bhuti but akusibanje into ecijile abamfaka into ecijile usa kodwa mhlawumbe sokubetrayal nje ukuthi akanali akanali iqiniso uyazi nje ukuthi deal breaker yami nje ucheat okay uyakwazi lokho so akumelanga size sixazulule kakhulu lokho because mele yena azange abe neqiniso nje kimi from the first place okay ngeke oyelozana Thuli Mathuluza amathuluzi kangwenya sawubona njani mama Ngiyaphila nangu umuntu wakho niyaphi yasho ukuthi hayi ngathi nisathi tshwe angazi ngisabi uyakhipha le ngiyakhipha cha niyafanelana shame cha wakhetha kwethu ngicela ume ngala yeah and then before ngizonidedela nihambe then sibheke le ndoda le kunento uNox afuna ukwenza afuna siyenze before nihambe ushilo la ukuthi uNox nizohlangana namhlanje washo ukuthi nina 11 months siqala ukuthandana last year June yeah washo ukuthi niqala ukuthandana last year June and then wachaza ukuthi since anawe uhappy and uyakuthanda and akazi ukuthi yephi sonke lesikhathi ufisa abe kade nayiqala lento kodwa ke akujahiwe wanqanywe indawo ukuthi nje ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe le feeling anayo ngawe ngabe nawe una same feeling yini uyamthanda yena udlaleni ngaye because yena ukuwena uyakuthanda manje ufuna ukwazi ukuthi ngempela since wena umuntu oyintombazane vele yabo straight yabo uyintombi yakhe ukuthi mhlawumbe akwenzeki mhlawumbe kusitho social abafana in abongazi ukuthi invest isikhathi sakhe kuwe kanti umosha isikhathi yabo mhlawumbe wena unamanye ama plans ufuna ukwazi ukuthi uyamthanda yini like engahlela nezinye izinto ngempilo yenu yena ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke and nje uyena yedwa kimi
akekho umunye umuntu ngihappy kubhalwe ebusweni akusho wena kusho ubuso bakho the way simala ngakhona ukuthi cha hayi uhappy shame no anginankinga mfethu ngesibosha isikhathi senesiningi kakhulu sizomshiya nje lana kuphela but ngakubuza nje umbuzo oyi1 ukuthi ena ke mhlawumbe uma ungathola ukuthi sorry angimbiza ngegama lakhe ngimbiza ngongwenye sengisuke ngathanda ukumbiza ngongwenye because seyisibongo sakho ngongwenye so bengifuna ukubuza ukuthi mangathiwa mhlawumbe uyakujolela umbambeli ukuthi uyakujolela or mhlawumbe uzwe or umbhaca ungamxolela yini ngoba uthi uyamthanda ungamxolela yini mase umfice kujolela ngeke ngize ngimxolele ngeke umxolele ngeke hayibo uyabona umiyeke sometime awu ngamiyeka why awu ngeke phela ngeke angijoleleleni ngimthanda mhlawumbe mistake mhlawumbe bephumile ayikho mistake yomjolo bhuti wami ayikho nje mistake yomjolo ngeke umxolele ngeke nje ngimxolele ngabe uyangijwayela kabi ungalinge kwenza iphutha elifana nalelo okay so wena mangathiwa mhlawumbe kufeba wena expect ukusaxolele yini wena uthi ngeke umxolele okay mangathiwa ubamba wena so dependa kuyena ukuthi ukuthi isifiso sakho ngaba yini ngoba kusexolela ay balance what ayikho fair ayikho fair no it's fine ngiyakuzwa yayizisho uthi yena makunguwe ngeke akuxolele cha kumele kube u50-50 phela uthi mina kumele ngimxolele yena angangixoleli kanjani uyazi ukuthi i-deal breaker yami ukuthi ukujolelana uyakwazi lokho loyalty ingakho ngamjoleli uyakwazi dayizwa lento ayicabangisisa lenkulumo ne uyicabangisisa ukuthi hawu uyamuzwa umuntu uthi engaxolela yena wena uthi ngamxolele ngeke ubroke crust okay no it's fine lungile no nikhuluma seninodwa thina singamoshela isikhathi senu sizohamba siduyaza bekukuzwa nje lokho khona ukuthi ubafuna yena elisekazi ukuthi cha uyamthanda ngempela kodwa nalo useyazi nanokuthi mangathi uyaganga uzomshiya wena useyakwazi lokho so kumele make sure ukuthi akaganga kune surprise enye siyiphethe ne okay ya sizokushiya nayo kube ichoice yakhe kodwa thina sike size nje ukuthi because support uthando sikhulisa uthando umsebenzi wethu yabo kubantu so kune surprise esithengile kube ichoice yakhe so sizokugaya lo surprise and then siyanishiya thina sihambe siqhubeke nosuku lwenu siqhubeke nosuku lwethu ne all right yeah so normally ke umuntu mayigaya surprise ngikuthiwe surprise yabo so into sungayazi akumelanga ukuthi uyibone so kuzomela thina manje mhlawumbe ubhekele or sikuvala amehlo into kanjalo and then khona sizokwazi ukuthi surprise bese iyathuka ujabule uthi ha ayibo lo nto le okay ngizocela nje ubhekele ufuna ukumvala amehlo noma ufuna ukumvala akabhekele okay bafo yayinhle neclass yakho yothando wayithanga lobani uyimama lo ngempela hey ngabonga bakuthanda hayiba ngisebathandweni ngiyafisa ngabo basemathandweni yeah ngiyathemba ukuthi uzojabulela ipresent yakho nosuku luzoqhubeka kamnandi ne okay hey siyadumela ngizokubalela nje mhlawumbe ka 3 bese yakunankinga right cela usondele 3 2 nawe wehlisa ihlatsi athi ufuna ukukala nje manje 3 2 1 surprise Thuli ufunani la ngolo ufunani la cha uyabuza lokho njani sibakhulu oh akabuzanga Mosobeya ngala moso ngibuya ngapha inkinga ilanga le ngapha yabo ngifuna sime okay kanje ngicela uze ngapha ngicela uze ngapha ngani lento enzeka usondele ngapha mntimani ubani yena ngimazi mina awumazi ngimazi usungenza isilimo pho umbuzeleni ukuthi ufunani la bokuthi awumazi siswami ngicela ukuthi siyeke nje ukuthele camera sikuthele yonke lento le ngicela sikhulume iqiniso umbonile ufikile la and uyamazi wambuza ukuthi ufunani awusamazi manje awusamazi futhi manje uyabuza ngonyela ukuthi uyaphi la umbuza kanjani uthi uyaphi la ufunani ubumtshelile ngale situation le ka Mtimande uyamazi uDlamini ubani lo bekusendela imali usisi wami ekhaya uDlamini usakho na uDlamini usisi wami ungenza isilimo ngali ngiyacela lalela ngali ngenza isilimo beblalela angimazi lo muntu ubani
Akachaze yena uthi ubani angimazi mina. Akachazi. Akachazi. Yebo akachazi ukuthi Akachazi kanjani ngoba uyamazi. angimazi. Dlamini. Yebo bhuti. Uthe konje nina nesikhathi singana nindawonye noThuli? Sesiyoqeda u6 months noThuli. Yebo. Okay. uThuli umuntu wakho. Ya umuntu wami uThuli. Wazi ukuthi akanamuntu. Ngazi ukuthi akanamuntu uThuli. Thuli. Habo waqamba mangisumuntu wakho mina. Sisami. Awusumuntu wakhe. Angisumuntu wakhe. Sisami. Mina ngithandana noNox. Nox uthole kanjani ukuthi lo Efonini yakhe. Uloku uyangitholela. Baby lalela. Angimazi lo muntu, angimazi ngempela lo muntu. Ufunani lana? Uloku uyangitholela sonke lesikhathi lesi ngithi mina nawe si right. Uyangitholela. No, hayi khuleka ungakhali kuzani ungakhali. Uyangitholela. Baby lalela. My sister. Bese umdala ngithi momngaka. Yabo lento senza la adlala la. Adlala la yakuthi ngithini. Yangithi ngithini ko? Okay. Adlala la. Lo uyathandana ngesinayi. Lo uyathandana ngesinayi. Ubuthi wenzani? Njenga manje Angithandani nalo. Lo bengiphi imali lo. Yebo. Okay. Then ke makuthi ufuna into right la ufuna uxolisa khuluma into eyiqiniso khuluma into stress usho ukuthi bekuphi imali benenzani in nayo uzoyikhulumela iside lakhe nazo ukhuluma iside lakho awusislima baby lo muntu besisiza kwibusiness lakho bowazi ukuthi ibusiness lakho luwile ne mina ngiyazi ukuthi ibusiness lami sizo yena sibengisiza wena lana mina ngazelaphi ukuthi ibusiness lami sizo yena ngoba ufebe siyafeba Thuli angifebi angimazi lo muntu umuntu kamngani wami lo khuluma nawe wathi ngicela ukubuza mfethu ngibuza wena because lo sisilona ngiyabona ucela ukudlala yabo and into akaboni ukuthi le match mhlawumbe serious and nawe ukuthatha kancane bengicela mfethu ukubuza kuwe ukuthi wena ufila kanjani ngokuthi uyakuphika ngiphatheka kabi ukuthi angimshaye lo ukuthi angimshaye lo no ma phatha ukwazi ukumshaya hayi uyangicika lo muntu yabona uyakuphika ne uyangiphika impela uqeda ukutshela ungwenya la ukuthi imali lekade umnika yona besupporta yena kodwa manje uyakuphika futhi yabo ukuthi kwesilima kade kusho ukuthi bengilibhenke lakhe sonke lesikhathi wena ungenza ibhenke wena ubumthanda wena bengimthanda lo sisi sonke lesikhathi ungenza ibhenke baby lalela angisamthanda uyangiqhaphaza kusho ukuthi baningazo abondla ngemali yami baby khuluma into engaya ungambizi ngobaby ne sikhuluma yini indaba leyo ngalokho ubiza ngobaby because uyafuna ukubiza ngobaby noma cha kunankinga usazoqhubesana naye angazi kumele kodwa kumele akhethe ukuthi uthanda ngithi yabona manje usaqhubeka kwenza isilimo uDlamini ukutshela yonke ngithi story ukuthi kwenzakalani wena story usasijwayela kabi wafika lana wathini la kuwe ngambuza mina ukuthi mangathiwa wena uyafeba engaxolela yini wathi ngeke engakudampa ya manje ukwenza isilima and uyazi ukuthi uyakufebela and pay walokho ukunokuthi axolise ulokhu uyaphika bese hayi ungakhali bese indoda ayikhali ungakhali nje indoda ayikhali phela mhlawumbe sekuvuka lokho kwangempela ungakhali kodwa indoda ayikhali mfethu baby ngachaza man ucha lalela my sister lalela lalela ngangimncane generation usafuna ukuchazela nomcabanga ukuthi sibaya ucanga uthini mfethu lalela because wenzani what are you doing ngiyambona wenzani mfethu wenzani yazi uhappy uhappy kumnandi my sister I don't think man wait baby ngachaza ngeke ngichaze manje ukuthi inkinga ibizwa into eyenza bengisiza wena mina la lo ujola nomngani wami lona ka John nami uyakhala nawe wenzani yazi ucawa isigebengu nangane my sister man sorry my sister what are you doing understand why babiza niwabizeleni nona lama camera ngicela unake mina ngikhuluma nawe ngithi mina no but ungenapho indaba zethu sodwa lezi ungenapho wena ungiyangena because manje indaba yithi funa sixoxe leso bathatha phuma wena endabeni zethu sekumele nikwazile nobathathu uyamazi manje wena usikhathaza usukoqhatha ibona basuya ngazi Thuli wethuli yewona Thuli ngikhipheni usiyangazi Thuli wena uyangicika lo Thuli kanti umenzeni lona eminyanyise kangaka uThula ngimazi uhambe nje uthula ethi uyogross uThula uyogrossa ngemali yami mana ihlisimo ngithi mbuza uthi yini lo menze yona lo ukuthi ngaze kuphike kanje angimenzanga lutho uThula Thula inkwenzeni Thula so kahle bekuyuza nje kuphela uyangiyuza uThula wena Thula kahle bungiyuza nemali bengiyithathela for in awulani nami wena ulala nawe kanjani awulani nami asala nomngane wakho uzulala naye asala nomngane ngiyabona Thula asala nomngane wakho uyalala nami uzulala naye nanesibini chaza amasimo ngibasaphi laphi ibona bazosikhatha labantu Thuli kukuphi ekhaya Thuli ubuya
Thuli. Indawo. Ehlisa umoya mfethu. Thekwini. eThekwini. Oh okay. Thuli. Yini eThekwini niphila kanje? Noma uphoqa iTheku nje? Baphila ngobufebe. No uphoqa Asifebe eThekwini. Angikwazi yena. Nenzani? Ore baphoqa. Yini Angibapho. wenza yini mana awubona ukuthi ubanjiwe la laba bawu2 bathanda nanga uDlamini ubudlala ngaye nangisibambile ngathi uyasho ukuthi ubulala naye asakasase umuntu kamngane wakho so wena usho umngane wakho ngesitini ukuthi uthi umuntu kamngane wakho usho umngane wakho ngesitini wabalala naye uDlamini wasemsimela Naye be nice scheme bengizowenza njani? Engikhipha ngiya endaweni. Awumtsheni ngani ukuthi wena umuntu othandana naye? Lo akakhona ukungikhipha. Akanamali uye nje. Bengimsiza ngiphantela wena la. Uproud Ngenkathi sisebenza ibhizinisi lami bongakuboni konke lokho. Uzongibanga ngeplate lamasimba. Liphelile ibhizinisi. Angisho bengizolenza Liphelile. iplan ukuthi lisebenze futhi. Uhlulekile. Ngobufebe. Uhlulekile. Wena uvusa ngobufebe. Ubasaphi baby labantu? Uvusa ngobufebe Sengikhathele uwe. Xa sikhulumeni soda abaphume lapha. Angifuni mina ukuvela kuma camera. Angifuni ukuvela kuma. uyazi ukuthi ukhathele nguwe Uyaphika. Awukwazi ukukhathala yini? Uyazi ukuthi bozophika. Into engiyazi ukuthi uyozophika because le mali leyo lokuyangena waphuma. Isiza wena le mali. Uphuma uye endlini ye-toilet. Wangena i-message ingena la i-3000. Mangibheka isendo uDlamini. Ngathi ngibheka lo Dlamini lo akusendela imali. Mangivula ifoni yakho na babizana babake nathandana. Baby kodwa bengisiza wena. Behind my back. Bengisiza wena. Behind- Ibhizinisi behind- lakho beliwe. behind her back behind his back Beliwe ibhizinisi. Ngeke ngezele zona. Livuke ibhizinisi lakho ngenxa yami. Awuzungitshela kanje. Awutholanga ngebhizinisi. ukhuluma ngemali zakho kanje uthula uzokunika imali Manje yami ibhizinisi le lami business atuluvusa ngiyalanda Thuli Unemali eningi wena. oh kusho ukuthi ungiuza Thuli manginemali Shoda eningi ngamadomi Thuli kusho ukuthi ungiuza Thuli Ngiyuzile vele. ungiuzile Thuli ngizokushaya Thuli ezwani Thuli hey Thuli Thuli Yebo, Uyinhlaba wena qhubeka namantombazana adujula nawo. Nabe ngingafuni vele bengiyifunela imali yakho kuwena. Dlamini. yebo bhuti Nanesibindi sokusho Wedlamini. lokho phambi kwami. Nanesibindi. Dlamini. Bebe ngithi ngingachaza kona ubasaphi. Into ozoyichaza. Bebe cela Uyachaza uphinde uyakusho futhi. Ambuyise ngapha lesisi. Sizicela Ehlisa umoya. Cela wehlisa umoya ne. Because Dlamini mfowethu. Yebo. Imali sihambile ngale mama ngithi. Yebo. Wawuthi wena uyasiza. Uyabo wawuthi ubona situation yakhe wathi nawe cha awudlulise ini isandla usiza kumuntu wakho ngoba umthanda. Uyabo so isituation isikanjena. Uyabo and lo muntu lona yamuza uzodlala ngathi. wenza isilimo. ngiyamuzwa Kanjani ungene ngawe la. Ungene ngawe. Wayibiza labantu. Wayibiza labantu. because befuna ukuthi ukhulume iqiniso Phakama ngamandla wenye indoda ungitsheli konke lo. Msiza wena Mama la. ngamandla kaDlamini. Msiza wena. Liwili ibhizinisi, liwa phambi kwethu ibhizinisi. okay vese okay nayi kanjena ke manje nethuli Dlala cela ukuthi ngoDlamini. ulalele ne uphendule into eyiyona so nje manje nanga uDlamini utholile ukuthi ukwenzakalani nangu lo uthela ukuthi ukwenzakalani ngicela ukubuza ke la uthi bekusiza ngebusiness uyamthanda sesiyakubuza ke bekhona bonke nje uthanda abantu phakathi kwabo boyi2 Angibathandi bobabili. kwashintsha ukudla Kanti plate unjani wena? Thuli Unjani lona vele? kwashintsha ukudla eplatini akasabathandi bobaba Wethuli angibuye Uma ngapha. kwe relationship Ngicela eserious kabi bengisadinga ibreak angibathandi bobabili. Bengisamile ngomjolo. break yani buwenzani Bengisadinga ibreak. ibreak yani ebafaneni Yebo. usana nabafana wena Yebo. ndani bufunani Bengifuna imali. mina ngicabanga mfowethu ukuthi lo sisi ngathi kade asilindele ngazi ukuthi mhlambe I feel like ngazi ukuthi uhlangashana mina nyobanyisi yeah ngathi nje washo ukuthi laba mhlanje impela bathiwa Yobanyisi. yini bucuphe thina mhlanje Nesikhathayi, inini nesikhathayi. Ubuze lizosinyela vele namhlanje. Uthe awukazi wasala. Uyasazi showethu. Bafunani? Bafunani? Ufuna ukushaya mina mina manje Ufuna ibreaking ngathi. mura ke yami intombi ngona ngigcoba kwenye ehlisa imoya ngempela Awuleka imakancane. gcoba intombi yami cela uze ngapha mfethu Bafunani? Ifunani? Nifunani? asifuni lutho sifuna iqiniso kuwe Nibizwe uba. sibizo indoda yakho Ubabizelani? Ukuthi Ungithembi, wena ungithembi. Bengizokwazi lapho lokukhulumayo namhlanje. Ngisiza ibhizinisi Ngazi lakho. isikhathi singaka Ngisiza ibhizinisi lakho. Liwili ibhizinisi lakho. liwili business liwili business Awunamali. Uthola nje nginemali. Uthola nginemali. man Uthola ibhizinisi lami lisebenza ngiyenzela yonke into. Ngibona ukuthi Akwazi ukungikhipha windoda useless. Ngiyezi ngisebenza man. Useless. cela wehlisa umoya Shaya nje. ungamshaya Useless. Manje GBV. Akwazi ngongithengela ifoni, le phone ithengwe enye indoda. Cela ubuye ngapha. Ufuna ukwazi nalokho.
ithengwe indoda lelona le coat ithengwe indoda ingubo ithengwe indoda wena nje Uzokukhipha kanjani ngisebenza 7 days? Ngisebenza ngokudla, ngisebenza 7 days. Ngwenye. Ngabusalo Ngicela nje uyeke ukulwa nawe Dlamini mfowethu nehlisa umoya. Ningabe nisalwa cause. Hawu. ufuna ukusana uDlamini manje angikwazi mina ukujola nalo Usulungisa nami manje thu. Man racist man yewena hey man mfethu man. Ucela ukuthi kuyadlalwa nivele la. Ngithanya kubuza nje. Man cathi game le. Wena cathi udlala ngalama feelings alabantu yini joke yini kuwe ikuyini. Ukuphi la? Man uyabona ukuphi? hlanya bani Uyabona ukuphi man uyayibona mina bengiride la ku relationship yami uyayibona ngiride la man uyayibona ukuphi? hayi but uyayibona ufuna ukulungisela semhlabeni ukulungisela ini ufuna ukulungisela ini cela ukuchaza man Uchaza uthini manje thuli? mana wena asimnyeke lo mana Dlamini Musa awumphisuba awukhona into ufuna ukuyisho uthi wenzani ufuna ukukhuluma sesi sasilungisa izinto Sizilungisa kuphi thuli? Izinto esoyilungisa nawe. Amanyala mangaka. Amanyala nawo. emapha amanyala La wenza awunamali ngizothola umsebenzi. ngiyawuthola Ngabusakubala nalokho Ngabusakubala. asekho isidingo Phuma nje phuma la emsebenzini. ngabusakubuyela la phuma la Lokhu umchazele ke ngeke. azaphila ngaphandle kwami lo Usangene. ngeke azaphila ngaphandle kwami Ngithole ngisebenzela awusangene la. uyi Phambili ngizofuyela. Yawelele ukuthi uwile imali kaDlamini kanje imali kaDlamini nekhephu le imali kaDlamini akakhipha izinto zemazami Lalela kuzosihambela la ngoba Ukhathala ke manje wena angisongithini ngo usibangela nje isicefe ke manje ngiyekeni usani ngibamba Sosibangela isicefe ngiyeke Mike Musa uyasukela akahambe mfethu uba mthulu cause manje Thuli yini Dlamini Yebo. ngicela ukuthi ukhulume whatever ufuna ukisho ngoThuli since umbone umuntu kanje ibehavior yakhe nani angazi ibuyazi le behavior mhlawumbe uqala manje konke lokho Cha bengayazi ngiyaqala nje ukubona lokho akwenzayo uThuli futhi angibona ukuthi ngisazolungisa izinto nawe Thuli ekubeni usiwenze so kusho ukuthi nakimi uzojike wenze so uma usuthola bangaphezulu kwami ngoba manje ujikela lo mjide ngoba ubona ukuthi mina nginamandla phezu kwakhe uzothola abanamandla ngaphezulu kwami ujike futhi nawe ungijikele kanje ngikwenze lokho ngengikwenze Cha hamba Thuli ngeke Thuli hamba ufuna Hamba Jobe, ucutha phambili. akahambi hamba Ile ngicutha phi Jobe Uthe ni wrong yini nina ni wrong ningixabanisa nomuntu uthe ufuna wakhe ukuthatha i-break ngathamba ke. no now angikwazi ukushonda mina no Cela uthuli Yakudlamini mafuna uDlamini yakudlamini mafuna ubani angisakufuni. khumula Uyafuna impahla lezi Cha engathela angisamfuni mina uThuli akaqhubekele phambili uThuli akathatha akakhumula impahla lezi Manje engathela ngikhuluma isiqingi no akasalela uthuli bahambe Dala ngisho ukuthi Bahambe laba unebhayibola. ngicela nihambeni bafethu hayi No, mina it's fine. ngiyamshiya uThuli Ngiyamshiya uThuli. usale kahle ungangilandeli Thuli no it's fine nina zohamba nemotweni no Thuli yehlisa Dlamini. Thuli. musu kufosta sisi musu kufosta cela ngena usho uthuli Yeah, afuna kona message afuna Musa ukushare Foster. lapho message afuna something lapho afuna ukisho Akahambe athola abafuna abanemali. Just Mina jo- ngisho ngibroke mina. Ngaphinda noma kuthiwa kusasa ngiba right. bengisiza wena mina bengisiza wena no it's fine vele usamfuni ufuna uDlamini angithi kulungile okay Sambeni bafakathela. that's sofuta emotweni wena senithole emotweni cela ume kancane Thuli sicela tshela ukuthi ukukhuluma Joba hamba Joba bokucutha phambili Hamba juba bawucusa uthola abanemali nje labo bafunayo. Kodwa ekugcineni uzozisola ntombazane yeso. cela usondele ngapha hambani Thuli vele bengekho Awusondele ngapha, benginganisele Thuli. ngani hambani no 2 anginandaba nani hambani Thula Woza ngapha uzala Thuli ana la uthuli uthi do hawu uyahleka ne yes my happy nje mfethu ngathi wazala we happy hleka Thuli Thuli right right sengisho ukuthi nje nawe isimo sempilo kuhamba kahle ama yonke social worker wadinga I'm kwenzakalani being social worker khona Right. mhlawumbe usizo lidinga mhlawumbe lama psychologists hayi alukho size lama yini labantu abakusiza ukuthi angazi so ngicela ubuza nje umbuzo omunye uqala wethu angifuni mhlawumbe bengasiyakudela something la sifuna nje ukushare namagama a rights empilo azokukhanda mhlawumbe if uyakhandeka ngicela nje ukubuza la kuqala wena into boys or into girls into boys labo kwadwenza nabo kade ngifuna imali abasekho ngithi njengamanje sikhuluma sodwa khululeka nje abasekho kade ufuna imali so uthatha imali ngapha kuDlamini uyise ngapha ngisiza lo ongakhoni so uDlamini mayini ku 10 rand lo bumnike ishuba nisana na 9 rand hayi wena Thuli so Thuli wena uthola nabafana ngijona nabafana do you think ukuthi lento yenzayo ukuthi udlala ngenhliziyo zabo into right yabo nje manje lo mfana lo munye lo ungwenye ukuthi uphatheke kabi kanjani do you think ukuthi into right lo yenzayo umfana muphi ilo usisi lo munye
Okay. Lo mncanyana. Okay, all right. Do you think ukuthi into right lo yenzayo udlala ngenhliziyo zakho? Thulu. Angidlali ngabi yini engidlale ngabo ngayo. How? Ngoba uJola nabo boyithu Thulu mofika la. No bengimfuna imali khona ngizosiza lo. Ayikho into engiyonile mina. Uhlule yini ukuxolisa kulo bese umtshela ukuthi Mose kangixoleli nayo iyaphakama so nami ngihlale ngingaphakami. bona ubonisa phakama. Ngisiza yena. Ucabanga ikhona nendoda efunayo umuntu esifazane yothi mayiphakama naye ephakama. Akekho. Manje ubonisa ikhona indoda oyithola nophila nayo uma kose uyaphakama nawe uyaphakama. Ayakho. So manje ushintsha ne. Hayi. Yafuna uba ne-future rights ube nomuntu ube nezingane ube ne-husband ube nomuzi. Ngiyafuna. Then komele ushintshe the way wenza ngakhona because ngeke uzomthola ayikho indoda efuna yabona bese kusahluleka ama lesbian indoda ngeke ivele lebone lesbian ayaciyeka nawo. I think wena sisi uqinisile uvusi. I think wena sisi tekusha kakhulu. Angazi uma mhlawumbe ufuna experience amadoda lawa mhlawumbe nama lesbian. Lawo laba bakwenze ukuthi bethande abantu besimame. Should bufuna ukubona mhlawumbe ukuthi ngabe kuyafana nobapha bangcono. Kahle ubuzo experiment ngayibeka kanjalo. Wena kahle la uzobuzo experiment and experimenta ngalabantu kanti udlala ngama feelings abo. Uyangibamba. Wena thola ukuthi sometimes thina senza izinto singacabanga ukuthi zizohlala kanjani kwabanye abantu. Ngiyakubona lento lo uyithatha as a joke ngoba ngiyakubona lokhu uhleka la wenze njani. I think you take this thing as a joke and that's fine. That's on you. But ezinye izinto ayisiyona ijoke. Ezinye izinto serious my sister. And okubhlungu ukuthi ke ngoba udlala ngalama feelings abantu laba kanje. Iyabuya futhi ize ngakuthi ngosuku. Uyabo Kodwa kuthiwa ngaze khamba ze beach. Izohamba noma ingeke ibuye manje after 5 years after 6 years kodwa egcini kosuku Usuthi usufuna uba serious usuhlala phansi usufuna indoda. Iyabuya Beligile yenza lento yenza kulabo. Uthola ukuthi nawe ubabambe becheater bese lo umuntu wakho omthandayo wena bese yahleka ethi hayi bekuyimali bekunjani njani because wena izinto uyitreat kanjani as a joke. This is not a joke, this is people's feelings. Labantu laba bakuthandile lo uze wakhipha imali yakhe ephaketheni wathi okay baby ngoba ngiyakubona angithi uyabona usaqhuba kona umkani namanje awulaleli uyakhombisa ukuthi umuntu ongalaleli siyakutshela ukuthi biyenza kanje angisho asikutsheli ngoba sikucontroller but like at the end of the day my sister kumele ubone because uzolimala uzolimala Oh nina ni right. ashonga ukuthi is right sithi thina wena lento oyenzayo futhi nathi mokukhona wrong esikwenzayo asinankinga umuntu bahlezi besitshela kuma comments ukuthi lento enenzayo lokho kushilo kanjani silungise lapho silungisa khona yabo ngobani siyalalela amaphuzu asho abantu yabo egcini kosuku kumele umlalelo omunye umuntu uthini like it or not because indlela akakubona ngayo yena angisho ukuthi actor the way afuna ngakhona but ibuka ukuthi lento akutshela yona iyiqiniso noma ingamanga labantu lento ade bekutshela yona la iyiqiniso and you have to take it like it or not if ufuna ukusurvive la empilweni Yasizuthi sithini go and mawufuna ukuba ne family one day you need to take what we are saying now take life serious mhlawumbe kunendoda laphana ekubonayo ubuhle ikuthande kodwa manje bese vele iphoqwa izinto ezisho oyishoyo la nangendlela othatha ngayo i-situation normally siyabathola abantu abasifonelayo bethi yazi ngibonele umuntu yazi anginamuntu lana ngidinga umuntu esifazane kanje so kunamadoda laphana ama scouts abahlezi nje bebukile aba scouts bafuna eshandisi ngicela sikhuphukele la phezulu sondela asicabene sisi okay usade wethu wena usesifuna sifuna nje ukuthi ushintshe indlela yokwenza ushintshe indlela oqoba ngayo yabo ungaqobe ngodakho ngozoshibile kulimali lapho vele uphuke hambe nge-wheelchair life yakho yonke kodwa uma ungabuka la uqoba khona ngeke uzolimali ne Ngiyakuzwa. angakho ngezwe uzoshintsha Ngizozama. uzama mawuthi uzozama sho ukuthi wena uhappy ngale ndlela ophila ngayo Ngihappy vele. kuzomela uqaleke uhlale phansi uyibheke futhi mama angisho ukuthi i wrong indlela ophila ngayo but hlala phansi ucabanga into esishilo mawuthi kanjani ubuke nane episode izinto esikhulumile bese nawe uyabheka ama decisions zakho ubheke ngendlela nawe uthatha ngama situations asikuforced but go and sit down with yourself ubuke la obhede khona ulungisa amaphutha akho uqhubeke nempilo phambili because impilo ayimi unfortunately iyaqhubeka sine scouts lapha showcase sine scouts esibhekile umshado ungawuthola noma noma yimini bakhona baridi aningi ngeke ubaqede kulungile Ngiyabonga. bonga thina hayi ungahamba singakudedela ke manje
hayi soyishala akayuso soyisila akayilo soyidlile udle icala awudla icala kodwa ke sothini siyazama lazama khona yeah kokunye uyabona nje ukuthi kubone manijova imbuzi ungabe inkomo lapha niyibone cha isiyafa yona yeah sokumzama siyazama nje sokumzama siyazama but I think she's gonna listen mfowethu uzolalela because asilwi thina naye siyamtshela indlela thina sicabanga ngayo and engicabanga ukuthi nala ububhutati thandana nabo uDlamini noNgwenya nabo bebemtshela the same thing uDlamini noNgwenya bazabana banezibhadi uthandana noSiso nje cha banezibhadi Dlamini noNgwenya ishwa sibalikhulu lomtimande ayishwa ibhadi ayi bafowethu but ke akulungile bafowethu and niqhubeke ni support ni subscribe ni like bafowethu thina solokhu sizamile sininika umsebenzi wethu uyabona esidume ngawo bafethu namashandise ke amahood iwinter seyifikile impahla zikhona izoba khona zikhona izoba khona ukhona sithinte njengamanje iwinter seyifikile impahla seyifikile ikhona ufuna uqoqa impahla zeduyaza zikhona ufuna uqoqa impahla esiqokile zikhona ufuna uqoqa impahla esiqoqayo nje showini ezivela ngazo zikhona yonke into ikhona yabona yonke into oyibona sinayo siyifakile uyithande uyihalele uyifune ikhona nathi sikhona mawuthi ufuna thina sikhona sithinte siyabonga Chris take us home